Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 180 inkosi kusephama kwebandla. Wozani, wozani nonke izizwe. Selibasile.
Bo. Amen. Kenapa? Isihloko salenkonzo sithi impica abadala ngoJesu noma uYashua ongumesaya. Impica abadala ngoJesu noma uYashua ongumesaya. Mhla 4 January 2010 ekuseni ngilungiselela ukuya emsebenzini kwafika ingilosi kimi ngino fundisikazi yabe isithi ngithunywa nguShembe kuwe, ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi makhele ibandla likaJehova. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ususele eBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. Amen. Kusukela ngalolo suku ngazi ukuthi nginguthisha obekelwe ukufundisa abantu ngeqiniso lokukholwa okwamukelekile ezulwini. Inkolo eyafika noMoshe yaqedwa ngamaRoma kusukela ngo-70 AD. Le nkolo ifike yabuyiselwa nguShembe eSouth Africa kusukela ngo-1910. Leli vangeli lamaNazaretha kaNkulunkulu livele ezulwini. Lalethwa kithi ingilosi ihamba ngezinyawo futhi namanje isahleli nathi. Namhla ngifisa ukuba sonke njengamakholwa ke sibheke ngokweqiniso ukuthi sisahamba ngayo yini indlela kaNkulunkulu njengoba yafikela kithi ngenceku yakhe uMoshe entabeni yaseSinayi. Kumele wonke amakholwa acaciseleke ukuthi sikholwa
uyahusha noma sikholwa nguJesu. Yini umehluko phakathi kwalamagama amabili? Lapha sizokwahlulela ukukholwa komuntu ngamunye, kodwa sifuna ukubheka ngokomlando ukuthi ikuphi okuyikho, ikuphi okungayikho. Ngaphambi kokuba ukholwe nanoma yini oyikholwayo, kufanele uwazi umlando waleyo nto oyikholwayo. Kule nkulumo umsuka wolwazi lwethu njengamakholwa sizowuthathela eBhayibhelini nasembhalweni yemilando eqondene nalabaholi esikhuluma ngabo. Ngabe uyahusha noJesu ngumuntu oyedwa noma ngabantu ababili? Uma kungabantu ababili, bahlanganiswa yini ukuba ngumuntu oyedwa? Uma kungumuntu oyedwa, layekelwane igama lokuqala okunguyahusha. Njengoba sasivezile, uma senza ucwaningo ngalamagama amabili, siyaphoqeleka ukuba silandele yona lencwadi eyafika nabamhlophe okuyiBhayibheli kanye nemibhalo ehlukahlukene yabo abamhlophe. iBhayibheli likhuluma ngoJesu Kristu owazalwa nguMaria noJoseph. Liyakuveza futhi ukuthi babe ngamaJuda okwakuyizitha ezinkulu zamaRoma, la asehola lenkolo yamaKristu. Kodwa leli iBhayibheli alisiniki unyaka uJesu owazalwa nowahamba ngawo emhlabeni. Angikholwa ukuthi lokhu kwenzeka ngephutha. Kukhona abakufihlayo. Sinawo ngisho umlando wokuthi uJehova wasinika umthetho wokukholwa ngo-1447 BC. iBhayibheli alichazi futhi ukuthi inkolo kaYahusha okuyinkolo yamaHebheru yeza kanjani esizweni samaRoma. There's no history about that. Ngokwezimfundiso zeBhayibheli, uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMoshe, eqhuba ivangeli lenkolo abezizwe abayibiza ngokuthi inkolo yamaHebheru. Ubufakazi balokho kuMathewu 10 verse 5 to 6. uJesu wathuma abafundi ukoshumayela ivangeli, kodwa wayesethi ningayi kwabezizwe, kodwa yanini ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Lokho ukufakazi okucacile ukuthi uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. Amen. Kanti kuMathewu 15 verse 24 uJesu ekhuluma nowesifazane uthi, angithunyelwanga kwabanye kodwa kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Very straight ukuthi uYeshua wathunyelwa kumaHebheru noma kubantwana bakwa-Israyeli. Le mibhalo emibili iyasiqinisekisa ukuthi uJesu wabe engaphansi kwenkolo kaMose, engumJuda okuyisizwe sakhe,
futhi elandela imithetho kaJehova. Obunye ubufakazi bokuthi uJesu nabafundi bakhe babe ngaphansi kwenkolo yamaHebheru. KuMathewu 24 verse 1 sizwa uJesu ephendula abafundi bakhe ethi, "Anikuboni yini konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyi kushiwa lapha itshe phezu kwelinye elingelakudilikizela phansi." Amen. Wayekusho lokho ekhuluma nabafundi bakhe ababe ngamaJuda. Lesi kwakuyisiprofetho ebatshela abafundi bakhe ukuthi lelo thempeli lalizodicilelwa phansi ngabezizwe. Nempela amaRoma ngo-70 AD ahlasela amaJuda balidicilela phansi leli thempeli amaJuda njengoprofeta kukaJesu. Le nkolo sekuthiwa yasungulwa nguJesu oliJuda manje siyithola isiphethwe eRome iholwa nguPope oliRoma. Asiqonde ukuthi iJuda lihlangana kanjani nini neRoma, ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMose eliJuda. Manje mase kuthiwa ungumsunguli wobuKristu okuyinkolo yamaRoma, kwenzeka kanjani? Uphi umlando walokho? Ezincwadini zomlando kukhona ubufakazi bokuthi iMosaic faith neChristianity zinkolo ezahlukene nezingakaze zihlangane. UKristu neMosaic faith okuyinkolo kaMose zinkolo ezimbili ezahlukene, akaze zihlangane. uJesu wazi wahamba emhlabeni engaphansi kwenkolo kaMose. Kunjalo nje noma ufunda iBhayibheli kunjalo. Kodwa lokho esikufundiswa emabandleni ukuthi uJesu wayengumsunguli weChristianity akukho eBhayibhelini, kushunyelwa kuphela ezinkonzweni. Angeke uzukuthole lokho eBhayibhelini from uMathewu kuze kufike kwiSambulo. Njengoba kucaca kahle eBhayibhelini ukuthi uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMose, wachithwa icala ngokomthetho wenkolo kaMose, pho isiphi isikhathi lapho waba senkolweni yamaRoma uNkristu? Niyezwa lento? uJesu wayeyinkolo kaMose, ngisho lithethwa icala lathethwa ngamaJuda, walahlwa icala ngamaJuda. Pho manje lokho ukuthi usesenkolweni kaMose kuvelaphi? Ngoba kukho eBhayibhelini. Ngisho kuMathewu 5 verse 17 to 19 uJesu uthi umthetho kaMose umi ngunaphakade, ongawugcini abuye afundisa abantu ukuthi bengawugcini angeke ngene ezulwini. Kusho uJesu eBhayibhelini ngobuqili obuyisimanga abamhlophe sebefundisa ukuthi uJesu wasungula inkolo yamaRoma. Nabantu abamnyama bakwemukela lokho because they don't read the Bible. I don't know ukuthi uma belifunda balifunda kanjani, ngoba everything is in the Bible. Noma nalo iBhayibheli lingayichazi zonke izinto. Lokho bakwenzela ukuthi singaboni ukuthi uJesu noAhusha ngabantu abahlukene. Obunye ubufakazi obuqondile bokuthi uJesu nabafundi bakhe babe ngaphansi kwenkolo kaMose sithola kuyizenzo 15 verse 7 to 11.
lapho uPetru ethi abezizwa abangawugcini umthetho kaJehova. Yeah. Kusho uma uPetru ukuthi abezizwa bengawugcini umthetho kaMose. Okuchaza khona ukuthi bona babeshumayela inkolo kaMose. Amen. Le nkulumo kaPetru iyabonisa ukuthi abapostoli emva kokubethelwa kaJesu baphuma eJerusalem bengaphansi kwenkolo kaJehova egcina umthetho kaMose. That's why uPetru waqala wathi hayi abezizwe bengawugcina umthetho kaMose. Ezintshumayelweni zami ngaphambili ngakuveza ukuthi umprofeti owayekhona nowayezalwa nguMaria noJosefa kwakunguYahusha. Amen. There's a fact ukuthi umprofeti owazalwa nguMaria noJosefa kwakunguYahusha hayi uJesu. Kodwa amanye amaKristu angiphikisa athi akaze abe khona uYahusha owaba khona kuJesu. Ngase ngiveza iBhayibheli leShebheru elidala kuneBhayibheli lamaKristu. Lona likhuluma ngoYahusha hayi ngoJesu. Sebelitholile leli qiniso nangeminye imibhalo base bethi hiya uJesu ligama lesiGreek elihunyushwe kwisiHebheru elithi Yahusha. Even now amaKristu asho nje hayi uma bekhuluma ngoJesu hayi igama lika Yahusha, which is a lie. Umbuzo ke uthi inkolo kaMoshe okuyinkolo yamaHebheru ihlanganiswa yini nini kanjani noKristu okuyinkolo yamaRoma? Abasichazele mina ngikwazi ukuthi ngilandele into ethule. Okuyisizwe simhlophe nesizitha zamaHebheru. Kwenzeka kanjani ukuthi umprofeti wamaHebheru simthole esesenkolweni yamaRoma? Sekuthiwa uyena osungula inkolo yamaRoma kodwa efe engumHebheru. Le nkolo wayesungula ebuya evuka ekufeni. Uma kunjalo why is it stated that? Ngoba esaphila uJesu wazo wahamba engaphansi kwenkolo kaMose. Ngokomlando uYahusha wabethela ngo33 AD. Kanti ubuKristu okuyinkolo yamaRoma yasungulwa ngo313 AD. Okusho ukuthi uJesu waqala ukuba khona ngalowo nyaka. Ngoba uJesu uqhamuka enkolweni yamaKristu. Kodwa ubuKristu basungulwa uConstantine ngo330 AD. Kodwa uYahusha wahamba emhlabeni ngo33 AD. This thing is simply historical, it is history. Angazi ukuthi umuntu ophilayo kahle ekhanda yini emdida kuleyo. Because here angikhulumi ngendaba yokukholwa, ngikhuluma ngendaba yevangeli ngomlando obhalwe yiBhayibheli. Ngalomlando ngabe sisho ukuthi uJesu wafa eliJuda enguYahusha wabe sevukela esizweni samaRoma esenguJesu. Because that's what it says. Because otherwise uJesu waze wafa eliJuda wabethelwa yiwa amaJuda. Afuthi akabethelwa ngesiphambanweni sazokhuluma lokho later, not today. Ngo325 AD Constantine washaya umthetho obizwa ngamaCreeds lapho owayichitha khona inkolo kaMoshe okwakuyinkolo kaYahusha. Yes. Ngo325 AD inkolo kaYahusha yachithwa ngamaCreeds. It is written down. I don't know what made Christians to confuse this. Because what I'm talking about is something which is written down by the Christians themselves.
manje uyahusha owayeliJuda sewafa wavukela nini enkolweni yobuKristu eyasungulwa nguConstantine wesizwe samaRoma ngo-313 AD. Kwenzeka nini lokho? Kule ntshumayelo ngikhethe ukuba ke siphenye izincwadi zomlando obhalwe yibo abamhlophe ukuze basixazululele lempicabadala kaYahusha noJesu, kanjalo nenkolo kaMoshe nobuKristu. Ekhasini 28 to 29 lencwadi esihloko sithi The Greatest Deception, umbhali wayo uNiki ongumlungu uthi the name Jesus Christ never appears in Greek or Latin prior to the Council of Nicaea. Thus, all the pagan deities were unified into a single person in Jesus Christ. Ngaphambi komhlangano waseNicaea, igama elithi Jesus Christ lalingakaze livele olimini lwesiNgisi noma lwesiLatin. Okwenzeka ukuthi kuhlanganiswe onkulunkulu babahedeni abehlukene benziwa umuntu oyedwa, uJesu Kristu. Lo mbhali njengababhali abaningi ugcizelela ukuthi igama elithi Jesus Christ lahlanganiswa ngamaRoma emhlanganweni waseNicaea owango-325 AD. Uyahusha engasekho emhlabeni. Uthi-ke uNiki leli gama lasuselwa emagameni ezithixo zabahedeni ezahlukene. Uma wena ukuphika lokho, chaza phela ukuthi njengoba ubuKristu kuyinkolo eyasungulwa nguConstantine oyisizwe samaRoma, uyahusha wabuya nini emhlabeni wazoba ngumsunguli wenkolo yesizwe samaRoma. Uyaqhubeka lo mbhali uthi, it is fair to say that Christianity as it exists today derives not from the teachings of historical person Yahusha, but from the Council of Nicaea. Uthi kubalekile ukusho ukuthi ubuKristu njengoba kukhona njengamanje akususelwanga ezimfundisweni zikaYahusha, kodwa kususelwa kumhlangano waseNicaea. It was at the Council of Nicaea that the name of Jesus and Christ were put together for the first time in the phrase Jesus Christ or Christ Jesus, uniting the two into one. Kusemhlanganweni waseNicaea lapho amagama amabili uJesu noKristu ahlanganiswa enziwa igama elilodwa. Jesus representing the Jesus of the Druids, Horus or Esau of Egyptians, and Isis or Isios of the Dionian, and Christ representing the Krishna or Christos of India, etc. Kwahlanganiswa nje amagama ezithixo eziningi. uJesu wayemele onkulunkulu abaningi
njengoba uNidli ebalile abanye babo kunguChrist omele uKrishna noma uChristos wasendlini. Le nkulumo kaNidli ifakazelwa uRalph Shaul embhalweni wakhe othi Mystery Babylon, Religion of the East. Ekhasini 82 lo mbhali uthi there still remains idols in the Vatican of Tammuz, the great hunter. To this day, their Christianity's real Messiah, they renamed Jesus or Jesus or Isus or IHS, which means Hail Zeus or Son of Zeus. uShaul uthi kusekhona izinsalela zesithixo esinguthamusi umzimelo omkhulu kuze kube manje okungumesaya ngempela wamaKristu abuye ambize ngoJesus noma ngoJesus noma ngoIsus noma ngoIHS okusho ukuthi dumisa uZeus noma indodana kaZeus. Akusho mina kusho ababhali babelungu. Amen. Nabantu abayazi yonke lento. Her son took many names as well, such as Horus, Apollo, Sol, Krishna, Hercules, Mithra, and finally Jesus. Kushabelungu indodana yakhe yayithatha amagama amaningi anjengoHorus o Apollo o Sol o Krishna o Hercules o Mithra ekugcineni kwaba nguJesus. Mako khona ufuna ukuphika kaphise laba abantu ababhalela abangabelungu. They have literally fallen for Nimrod, Semiramis, and Tammuz under another name as they became Isis, Horus, or IHS, the monogram for Jesus, Horus, Krishna, all names for Tammuz. Sebelandela uNimrod, uSemiramis, noTammuz, ongelinye igama esekuthiwa uIsis, noma uHorus, noma IHS, ongelinye igama likaJesus, Horus, Krishna, ongamagama kaTammuz. AmaKristu akazi ukuthi leli gama uthi emthathu emunye lisukelaphi. Ukuthi ukhuluma ngoSemiramis okuthiwa indodana kaNkulunkulu, unina kaNkulunkulu, noTammuz noNimrod okuthiwa uNkulunkulu, bese kuba indodana lo Tammuz. Lo mthathu emunye yilowo historical, but Christians don't know that. This is a historical fact. But in Latin, it remains IHS in the middle of Sol Invictus, the same sun worshipped by Nimrod of Constantine. Kodwa kusilathini kulokhu kungu IHS phakathi kwaSol Invictus okuseyilanga elalikhonzwa nguNimrod kaConstantine. The same pagan Messiah worshipped worldwide today in Christianity. Uthe lo mbhali kusenguye uMessiah wabahedeni
okhonzwa umhlaba wonke enkolweni yobuKristu. It is said that most Christians are totally ignorant of 2,000 years of history and the sufferings of the Jewish people at the hands of Christians. AmaKristu akalwazi usizi olwathwalwa ngamaJuda okuyithi ngenkathi amaKristu ebulala okhokho bethu. This is a historical fact. Uthi kuyisho ukuthi amaKristu amaningi akazi lutho ngempela ngomlando weminyaka ezinkulungwane ezimbili amaJuda ehlukunyezwa kabuhlungu ngamaKristu. It is the church that has actually written most of Israel's history in Jewish blood. The church's hands are stained with blood of the Jewish people because of the deception perpetrated by historians and theologians. Okuseqinisweni libandla elibhale umlando wokuchithwa kwegazi lamaJuda. Ibandla lamaKristu ligcwele igazi lamaJuda ngenxa yamanga ayebhala ngabomlando nebezenkolo. AmaKristu amnyama asafuna ukuthi siveze le. Kodwa lamaJuda okhulunywa ngawo yithi ngokhokho bethu. Nalenkolo lena uNkulunkulu wayiletha kithi. And you cannot just simply keep quiet and not reveal this truth. Wrong theology and arrogance of leaders in Christianity help pave the way for full-blown anti-Semitism, prejudice, stereotypes, and persecutions that still exist today in seminars. Uyaqhubeka uthi imfundiso yonkolo engalona iqiniso nokuziphakamisa kwabaholi enkolweni yobuKristu kwasiza ukuvula indlela yenzondo kumaJuda ukubandlulula nokuhlukumeza amaJuda okusekhona namuhla kumaseminars. Kodwa laba belunga ngazi ukuthi ngamaJuda bashothini ngoba bangamelunga babezame ukufihla ukuthi ngamaJuda basho abantu abamnyama bese kuba sengathi basho lamaJuda amhlophe. Umbhali futhi obhale kabanzi nge-Religion of the Beast echaza inkolo yobuKristu uDr. Kotze ongumfundisi wamaKristu khona lapha eSouth Africa. AmaKristu akafuna ukuthi efunde ngisho incwadi kaDr. Kotze. UDr. Kotze yibholi la eSouth Africa. Kodwa lichaze yonke lento ekhulunywa ngaphezulu. Mina ngafunda leyo ncwadi kakhulu. Lo mfundisi uhlale enxenxa amaKristu ukuthi ayiyeke lenkolo kaJesu kodwa abuyele uyahusha noya ngoba uJesu isithixo. Le ncwadi ethi come out of her my people, phumani kulento bantu bami, ibhalwe ukuthi icela amaKristu amanye ukuthi ephume kulenkolo yelanga abayilandelayo. Kodwa lokhu uDr. Kotze ungumKristu futhi ungumfundisi. But they don't worry about him. Ngoba bafuna ukuthi kulandele lento engekho. Uma abantu ubatshela into iqiniso bavele bekuthuke noma benze sengathi abezwanga. Njengoba benza nje naku Celestial. Uma uqhamuka neqiniso nje abantu they don't want to listen to you. Never. It's either bekuzibe noma bekuthuka. Njengoba nje kwenzeka ku Celestial yonke lento enzekayo ko-America uCelestial uyikhulumile kodwa abalokothi be refer to her.
bawuze be refer to her sewafa. That is the style of human beings. Ngeke kubezwe bethi hayi uSelisiel wayikhuluma lento. No. Kungakhulunywa ngokuthi obano akade bafa. Hayi lokho. Njengoba sesike sachaza nonidli encwadini yakhe ethi The Greatest Deception. Usaqhubeka nokufakaza ukuthi amaKristu awahlukumeza kakhulu amaJuda. Ithawula. Dr. Kotze ku page 55 wale ncwadi yakhe uthi there is not a single authoritative reference source which gives the name Jesus or Jesus as the original name of Yeshua. Kusho umKristu ongumfundisi uthi ayikho lento ukuthi igama ethi Jesu la susela kuyahusha ayikho ngamanga. Kusho umKristu oneqiniso. Hayi labo Kristu abathi bangabodokotela kodwa besho bezilima lona udokotela ngempela. Ngoba uyakwazi ukuthi iresearch isho ukuthini. Lapha lo mbhali uchaza ukuthi leli gama elithi Jesus noma Jesus alihunyushwanga lisuselwa egameni lika Yeshua lo owayezalwa ngamaHebheru. Usho njalo uDr. Kotze kodwa ungumKristu. Uthi no. Uyaqhubeka lo mbhali uthi everyone who sees the name Yahusha or Yehoshua and Jesus will agree that there is no resemblance between the names Yahusha and Jesus or Jesus. Nanso indaba. Ku page 62 Dr. Kotze uthi the Gentiles wanted a savior, but not the Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus, a Hellenized savior was preferred. Uyabona lena ke iqeda yonke into. Ngoba kusho umKristu uthi abezizwe babemfuna umsindisi. Kodwa hayi umsindisi oliJuda. Okusho uyahusha babemfuna umsindisi kodwa hayi umsindisi oliJuda okunguyeshua. Ngoba amaRoma noma bezizwe babewenyanya amaJuda. Benyanya noNkulunkulu wabo uJehova okwi-Old Testament. Basebebona ukuthi okungcono asizenzele umsindisi wethu. That is the key. Akusho mina kusho uDr. Kotze ukuthi amaRoma okungabelungu babefuna ukuba nomsindisi kodwa bengafuni ukuthi belandele umsindisi ongumuntu omnyama oliJuda ngoba babewenyanya use the word looted bewenyanya amaJuda ongabantu abamnyama njengoba namanje besenyanya nje. But babona ukuthi hayi indlela elula ukuthi sifukele lapha asizenzele owethu umsindisi ofana nathi.
Then abantu abamnyama nabo bamyeka lo msindiso olethwe uNkulunkulu base beyofuna lo msindisi owakhiwe ngabelungu. That is a historical fact. Ukuthi abantu abamnyama balandele obasibabo. Bamshiya lo msindisi olethwe uJehova entabeni yaseSinayi. Base befuna umsindisi owakhiwe abamhlophe. Bese bethi mabelungu besicindazela bethi yini uNkulunkulu akekho. Bathi nini nikhethe umsindisi wabo? Namanje na Jesus Christ, Jesus. They don't know anything about the real God's prophet. Uthike uDr. Kotse abezizwe babemfuna umsindisi. Kodwa hayi umsindisi oliJuda okunguyeshua. Ngoba babewenyanya amaJuda ongabantu abamnyama. Benyanya noNkulunkulu okuyi-Old Testament onguJehova. Base bezenzela umsindisi wabo okwasamkele. So yonke lento ukuthi uJesu kube umlungu kuchazwela. Konke kuchazwela. Le nkulumo kaDr. Kotse ichaza kahle ukuthi abezizwe abamemukelanga uYahusha ongumJuda ngoba babewenyanya amaJuda noNkulunkulu wawo uYahuwa bemenyanya ngalokho base bezakhela umsindisi wabo okungumlungu oliGreek okuJesu. Noma ungafunda iNew Testament ngeke ulithole igama likaJehova. Ongenani bavele bathi hayi uyise into ongayazi ukuthi ichaza ukuthi uyise. Nokuthi bethi emabe bebiza uJehova bethi inkosi. Wonke umuntu uyinkosi. Kukhona namakhosi omaskanda. What does it mean ukuthi inkosi? Ngoba nomaskanda banabo namakhosi. Namba nabakwaShembe laba bonke lezi nezidako zokuthi singamakhosi. Nophakama uthi inkosi. Yini esimangaliso ukuthi inkosi. Ukuthi ungathatha igama likaNkulunkulu bosuthi inkosi. Kodwa enegama olishilo yena eBhayibhelini ukuthi igama lami nguYahuwa noma nguJehova. Usho uNkulunkulu. I-common sense iyabonisa ukuthi akukwazi ukuthi uJesu esaphila ebesenkolweni kaMoshe khona lapho usengumsunguli wobuKristu enkolweni yamaRoma ngaphandle kokuchaza ukuthi uJesu usuke kanjani enkolweni kaMoshe waba senkolweni kaConstantine. Wasuka nini uJesu enkolweni kaMoshe waba senkolweni kaConstantine. I mean lento ivele ihlekise moyicabanga ngoba eBhayibhelini kuyashiya ukuthi uJesu wayesenkolweni kaMose kuze kubhalwe nokuthi wafa kanjani ebulawa ngamaJuda. Now akodwa kungabe sachazwa ukuthi wasuka kanjani enkolweni kaJesu kaMoshe enkolweni yamaJuda wayesoba senkolweni yamaRoma okwakungabezizwe nababe bemzonda bewazonda amaJuda okuyiwo ababulala amaJuda abelelusigidini. Manje uJesu waya kanjani kubantu abaqedisa isabatha? Waya kanjani kubantu abaqeda yonke imithetho kaJehova? Ukuthi oqala bachitha uJehova. uJehova akekho enkolweni yamaKristu. That's a fact. Akekho embhalweni yamaKristu uJehova. Sesikuzwile ukuthi uJesu kwakuyisithixo noma izithixo ezahlukene. Pho basuselaphi lesi sithombe salomlungu esibizwa ngoJesu. Lesi sithombe salomlungu esigcwele izindlu zamasonto zamaKristu okuthiwa uJesu basithathaphi. Ngo 1492 uPope Alexander VI
wathi akudwetshwe isithombe somfana wakhe uSiza Borgia nempela sadetshwa nguLeonardo da Vinci. That is a historical fact. Lo Pope wabe sethi akube yilesi sithombe sendodana yakhe esizokhonzwa kuthiwe nguye uJesu Kristu. That's a fact. But amaKristu asifaka nje athi uJesu wayesethi bambone ngisho ephusheni besho uSiza Borgia. Isigebengu esalala nengane nodadewabo, isigebengu esasisitabane, yonke into embi egcwele kuSiza Borgia. Kodwa amaKristu amkhonza isithombe sakhe basibekela. That is a fact. Bese uzwa bethuka amaNazaretha nayo yonke into. Thina sincane ngoba noma ungakhupha ushembe wayekhona kuphi ubugebengu usuke kwenza. Amen. uNkulunkulu wamaKristu ongumuntu wakheka kanjalo ke lokhu ngubufakazi bokuthi uJesu wakhiwa. Christians must know that. uJesu wakhiwa hayi ukuthi ngiyabathuka, hayi ukuthi ngikhuluma into engiyikholwayo, ngibatshela umlando ngoba they don't want to read. Nani njengoba ningazi lutho njengoba anifundi. That's why I'm telling you this, because you don't read. You don't read. I'm the only person who does the reading of everything. Now you don't read. Lento engiyikhulumayo ibhalwe phansi angisusele engqondweni yami. Uma wake waba khona uJesu, Pope wasithathelani isithombe sendodana yakhe basebethi isona esinguJesu. Njengoba nje sino baba mkhulu umprofeti Isaiah Shembe, sengavele ngisuke ngithathe isithombe sendodana yami ngithi uIsaiah Shembe kanjani. Waba khona. Oh, how can you do that? Uma waba khona uShembe ubaba mkhulu, ungasithatha kanjani isithombe sendodana yami noma sami bese ngithi nguyena uShembe, bese ngithi mina uShembe. Washo ngoba sasingazi wayengakaze bekhona uJesu. Ukuze baqede ngoYahusha abezizwe bakha umsindisi wabo omhlophe. Base bethatha umlando kaYahusha bethi ngowalesi sithixo abasakhile. Kodwa ukuze sesatshwe njengoNkulunkulu base befakela izinto eziningi kuJesu ezingaziwa kuYahusha. Lento yahlekisa because uYahusha waba khona. But mawuthi uthatha inkolo iJudaism, yonke lento ukuthi uJesu wazalwa ngumoya, uJesu wasifela, uJesu wenze uNkulunkulu, akukho enkolweni yamaJuda okuyi-Mosaic faith, akukho. Kwakhiwa njengoba nokuthi uJesu waba khona into yakhiwa. So nokuthi uJesu wabe njani into yakhiwa. It doesn't correspond with uYahusha osenkolweni ya-Mosaic faith. Mawungake uthathe incwadi ethi The Nazarene ebhalwe ngulokhuza uRalph Shaw, uyothola ukuthi yonke lento ayikho. Pho inkolo kaMoshe noYahusha ivuke kanjani? Eminyakeni yo-700 AD inkosi yamaKhazars uBhulani wathumela abantu bakhe eBhabhiloni ukufunda ngenkolo yamaHebheru kumaJuda ayesezinze khona eBhabhiloni emva kokuthunjwa kwabo. AmaJuda amnyama athunjwa ama-Assyria kukhona eBhayibhelini ayohlala eBhabhiloni for 70 years. Mabe seBhabhiloni for 70 years base belandela inkolo yabo. Inkosi uBhulani owaye eyiKhazars
wathi eminyakeni yo-700 AD sekwaba khona ubuKristu kwaba khona ngisho i-Islam. Ngothi no ngeke ngiyilandele lezi inkolo ngoba ziyalwa. Mina ngifuna inkolo engazukuchitha igazi. Wayese ethuma abantu bakhe ukuthi beye eBhabhiloni kumaJuda amnyama beyofunda inkolo kaMose kubo, inkolo yeThora kubo. So amaJuda ayifunda lenkolo njengoba manje sesine Judaism. iJudaism inkolo igama lenkolo yakhiwe ngamaJuda amhlophe, kodwa eTestament does ne-Mosaic faith. AmaJuda amnyama ayeseBhabhiloni afundisa ama-Ashkenaz Jews yonke inkolompilo yamaHebheru. Lo mlando ikakhulu uqoqwe inzalo yamaJuda amhlophe ngoba wona engaphansi kwenkolo kaMoshe eyayisichithwe ngamaHebheru. Noma bekhona amaKristu abhalile ngalokho, kodwa abantu abaqondise kakhulu lento amaJuda amhlophe ngoba nawo asenkolweni yethu. Okuyishwa ke ukuthi lama Ashkenazi Jew asethi yiwo amaHebheru. Ama-Ashkenazi Jews akaze abe inzalo kaIsrael. Yebo. Bathe ngoba befunde ngenkolo yethu kwase bethi hayi ithi namaHebheru. Ukuthi ngizothi ngoba ngimnyama njena ngingena kuIslam bese ngithi hayi mina ngisena umZulu, mina sengilokho sengiyi-Arab. NamaJuda amhlophe enze njalo. Njengamanje inkolo yobuKristu ichithiwe kwa-Israyeli ngoba lamaJuda ayazi ukuthi le inkolo eyakhiwe ngobuqili. Ya. Uma ungaya eJerusalem namhlanje na uye kwa-Israyeli uthi ngumKristu mhlawumbe ungabulawa. Ngoba ngokomthetho inkolo yamaJuda akho namhlophe akuchitha uKristu. Ngoba bona bakuthola ukuthi yonke lento enziwa uKristu inginobuqili. But thina abantu abamnyama we don't know anything. We don't know anything. Mina izinto eziningi ngifundiswa uShembe, ngifundiswa eNgilosi. Ukuthi ithina amaJuda, ithina abantu abamnyama. Njengoba uzokhuluma amaHebheru nje, ithina amaHebheru. Amen. Siyazi ukuthi amanye amaKristu azophatheka kabi ukuzwa lo mlando. Amanye awuphike. Inkinga yokungafundike lo. Kodwa lo ngumlando wobuKristu obhalwe phansi yiwo amaKristu. Umlando lona okhona, but amaKristu akafuni ukuba waziwe. So ngabezwa nje mina bebe nomlomo omkhulu ngoShembe ngisho abengazi ukuthi bona ibona ngempela abakhonza iThixo. Ngwethulela isigqoko amaRoma ngokuthatha into engekho bayenze ibe khona, bese kuthi le ekhona bayenze into engekho. Yebo, uYahusha manje sekuyinto engekho. Into ekhona uJesu Kristu, into engekho isikhona. Nabantu bonke abamnyama balandela lento engekho. Umhlaba wonke bawenza walahla inkolo kaJehova, base belandela isithixo, besanganiswa yiso, bethi sekuyiso uNkulunkulu. Njengoba esho uNidli, this is the greatest deception ever. Lesi simo siyefana nesamaNazaretha athatha usikhotheni emgwaqeni bambeka phambi kwabantu basebethi useNkulunkulu. It's the same. Angikwazi ukuthi ngoba ngokwakithi bese ngikufihla.
because mina ngimele iqiniso. Lento yamaKristu iyafana nalento yakithi. Yebo. NjengamaKristu baphendule uSikhotheni bathi uNkulunkulu. Nempela izigidi zamakholwa zashiya umprofeti zalandela isithixo. Njengoba umhlaba wonke ulandela lesi sithixo esinguJesu, nezigidi zamaNazaretha zilandela lo nkulunkulu ebandleni likaMdali wezulu nomhlaba. Bangamahlubuka. Ngoba ukuthi leli bandla likaMdali wezulu nomhlaba kusho umuntu usho umsunguli walo. Amen. Lokhu kuyisifungo sokuthi ekukholweni ungalandeli into ngoba ilandelwa zigidi zabantu. Kodwa mana eqinisweni likaNkulunkulu njengoba linjalo. Inkosi isilokho. Amen.